Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhalise abaningi umfana weBhova ulusanda ozibeza ngeBhova elincane ngesikhathi eveza amaqiniso okuyi-interview abemenywe kuyona kumbuso wamaciko nomfana wendidane itholo lendidane. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Basale bethintekile abantu ezikuleni zokuxhumana abanye bephuke nemoya emva kwenkulumo yomfana weBhova ulusando bemenywe kumbuso wamaciko kanye nethole lendidane laveze khona izinsizi noma izinto ababhekane nazo njengomndeni. Ukhale ukuthi kunabantu abadla amandla kababwakhe, abanye ke basebenzisa igama lababwakhe ukuze bekwazi ukuthola okuya ngasethunjini, yize noma bona njengomndeni bekungekho abakuzuzayo egameni likababwakhe. Uthe babathembisa ukuthi uma bekhula bazokhona ukubanika okuthile noma amaqembu kababwakhe azobuyela kubona, kodwa akaze kwenzeka lokho. Uthi kubhlungu kakhulu ukuthi babona abantu besebenzisa igama likababwakhe ukuze bezuze okuthile noma bethole udumo, kodwa bona njengomndeni kanye nezingane zikaMgqumeni akukho okuthile abakuzuzayo. Uthe ukhethe ukuthi uzohlanganisa abafowabo abancane kunaye beyisungulele iqembu bekwazi ukuvusa umculo kababwakhe. Abantu ke bathinteke kakhulu ngayo lenkulumo kaLusanda. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapho kwi-comment section ukuthi wena ngabe kuthini ukuphawula kwakho ngayo lenkulumo yomfana weBhova.